siwakusindisa. Amen. So nosuku sizimpilo yami ekhaya likaJesu. Sizwaya kumaBhayibheli ethu. Incwadi kaExodus chapter number 34 sifunda nje verse number 10. Exodus chapter number 34 sifunda verse 10. Uma ikhona sethu sifundela isiZulu. Chapter 34 verse 10. Wasethi beka ngiyenza isivumelwano phambi kwabantu bonke bakho yakuzenza isimangaliso esingazange senziwe emhlabeni wonke nakusiphi isizwe. Bonke abantu okhona phakathi kwabo bayakubona umsebenzi kaJehova ngokuba kuyesabeka lokhu engikwenza kubo. Kuyesabeka baba sinabonge egameni likaJesu Kristu linamandla. Sicela uNkulunkulu wenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Ngicela nje sifundele lizwi nje kancane egameni likaJesu. Now uma sibheka nje verse 10 uthi wayesethi. Now uma lithi wayesethi limveza ekhuluma. Uma lithi wayesethi na uNkulunkulu lokhulumayo. Uma eqala kuthiwa wayesethi. Now uma lithi wayesethi limveza uNkulunkulu okwazi ukukhuluma. Okusho ukuthi mina njengomzalwane kumele uma lithi wayesethi bese ngqala ngibheka mina impilo yami ukuthi kukhona yini mhlazane ngihlangana naye uNkulunkulu okhulumayo bese ngithi nabe wake wathi ngoba uvela uNkulunkulu okhulumayo. And now la akakhulumi nabantu abaningi kodwa ubonakala ekhuluma noMoses. Okusho ukuthi uyakwazi futhi ukukhuluma ayinini kodwa phinda akhulume nomuntu. Lithi wayesethi okusho ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma. Again uma lithi wayesethi sibe sesithola ilanguage okusho ukuthi ukukhuluma ibingekho ilanguage yokukhuluma. Ngoba njengoba lithi wayesethi yebo uyakhuluma yena kodwa manje kusho ukuthi futhi khona nelanguage ayikhuluma. Ngoba njengoba lithi wayesethi elisho ukuthi wakhuluma kusho ukuthi ngeke akhulume ingekho ilanguage. But njengoba lithi wayesethi sithola ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma. Kubalulekile ukuthi lokho njengomzalwane wazi ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma and ufuna uNkulunkulu okhulumayo. Ungamfuni uNkulunkulu ozothula and ufuna uNkulunkulu futhi ozokhuluma nawe hayi nathi. Manje futhi ke kuyonakelele igama elithi wayesethi sibe sesithola lesibili ukuthi akwazi ukwenza ukuthi akhulume ingekho ilanguage. Kakhona ilanguage akhuluma ngayo. Now lithi iBhayibheli sasikude kodwa senziwa sabaseduze. Sasingabalahlekileyo singawufanele umbuso kaNkulunkulu kodwa ngegazi likaJesu sasondezwa sathengwa. Now lento thengwa iyafana nento adoptwa. Wathengwa wakhishwa kwelinye izwe wasukela kwelinye izwe. Now into ebuhlungu-ke bekungeke kube sathengwa siyingane kodwa ibuhlungu into yokuthenga umuntu osene-nature yala ayekhona bese umsusa kulento ekade seyijwayele, kulento ekade sekhulele kuyo, kulento ekade seyazi ebekade sikuye. Umsuse bese uyamkhipha umuyise kwemunye umbuso obubuso kaNkulunkulu. Now igazi likaJesu sathengwa ngalo
la sisusa la esasikhona la sisondeza manje embusweni. Na uma sifike embusweni kaNkulunkulu kunento ekhuluma nelithi Bhayibheli wayesethi na okusho ukuthi uma safika sathola ukuthi uNkulunkulu wangasithembe khona uyakhuluma. Now into ebuhlungu ukuthi kune language ayikhulumayo engafanani language yangane angikhona kodwa yena uyakhuluma noma ngamuzwa mina ngoba ngisaphela language yangane angikhona kodwa kusho ukuthi akakhulumi ngoba uyakhuluma. No manje umuntu usukileke wathengwa walethwa kulo mbuso. Na kuba khona into ekumele uyenzeke manje. Kuba khona into ekumele uyenze ukuthi ufundiswe ilanguage. Ngoba uyakhuluma. But inkinga yakho ngeke uzubuzwe noma usuthengiwe usukhona embusweni. Kuzobe sengathi uNkulunkulu hayi mabethi uNkulunkulu uthenda ngamuzwa. Hayi uthakakhuluma futhi hayi ukuthi ukhetha abathize. Kodwa inkinga awazi language. Usemuze khuluma. Akungenzeka bona ukuthi sikhona. Kodwa inkinga yethu ilanguage asiyazi. Kanti ilanguage ingayithi uNkulunkulu afundise. Kodwa ilanguage wakunikeza wathi funda ukuzizwa ukuthi ngiyakhuluma. Ngoba lokho kunye ngizokhuluma ngaphandle kwale language ekhuluma ekhaya. Ngoba ekhaya sinendlela esikhuluma ngayo. Ngiyazi ukuthi uyafika. Kodwa futhi njengoba ufika khona ingane zabekhaya. And now uzothi uyakhuluma uzungeza ukuthi sithini. Ngoba inkinga yakho awuyazi ilanguage. Ngoba uyakhuluma. Why is it? Ngoba uyakhuluma. No, uzothi uNkulunkulu safika ngathi angigijimele ingane lowashizinja. Kodwa ngoba ilanguage awuyazi. Uzobona abantu besuka xa ukwenze njani. Kanti ke usekhulumile inkinga wena. Awuyazi language. Dekala lelivese kala ngawo ilanguage. Yazi ilanguage. Ngoba kunezinye izinto zokuthi wena wayesifike kuwe kanti inkinga ilanguage uyazi. Noma uyathibisa ukuthi uhamba ngapha kodwa ungayazi language. Nomethi usukwenza lokho kodwa ungazi ilanguage. Wena uqhubeka ukushayisa kanti uyakhuzile ngoba uyakhuluma. Akasiye uNkulunkulu othule kodwa uNkulunkulu okhulumayo. And futhi uNkulunkulu okhuluma nawe. What is it? Ingabe wamuzwa yini? Noma ilanguage awuyazi kodwa uyakhuluma. What is it? Sibuyele la. Now let's Bhayibheli wayesethi bheka. Now ilanguage okwesibili focus. Mawumele ithi bheka lisho ukuthi shintsha iposition la ikade ufocus ekhona. Emveni kokuthi usuyazi ilanguage. Manje ke sekumele ukwazi ukuthi nobethi bheka ukwazi ukubheka. Ngoba ngeke ukwazi ukwenza unamathi ukubheka ungayazi language. Bathi wayesethi bheka manje ngoba usuyazi. Usuyakwazi ukumuzwa uma ekhuluma. Kanti ekhuluma khona. Wena nje ukuthi uthole kanti uyakhuluma. Mhlawumbe wesinye check language. Ukuthi uyayizwa yini language yakhe. Bheka. Focus. Mhlawumbe lento ukuthi ungayizwa language yakhe ngofocus endaweni wrong. Kodwa uma ngase uthathe isikhathi sakho focus ubheke. Uthathe isikhathi sakho ubheke. Uzokwazi ukuthi uyakhuluma. Uzobona ukuthi akakhulumi nabantu kodwa ukhuluma nawe. Inkinga yakho mhlawumbe ukuthi awubhekile. But awubheke. Ubone ukuthi abengiyakhuluma nawe. Awubheke ukuthi awubengeke yini mhlawumbe lezi pressure isazolunga usashayisa. Awubheke ukuthi ubengeke yini ulahleke uma esekhuluma nje wathi ulahleke.
Akathuki. Mhlawumbe singahlekelwe language. Kodwa ngiyakhuluma. Uyamuzwa yini ekhuluma? Akubheke. Uzokuzwa. Bheka. Abesethi eBhayibhelini wayesethi bheka. Ngiyenza. Ngicela sibheke lokho ngiyenza. So kumele ukuthi ngiyenza alifaka abantu abaningi. Njengoba athi asenze manje uthi ngiyenza. Akasho ukuthi asenze. Kokunjalo kanti kusabunje umuntu ngoba bathi wasenze. Kodwa manje uthi bheka ngiyenza. Na ubona mawusenzele izinto ezimbili. Kubese kuwazi language ubusufocus endeni kwalokho khona izinto ezokwazi ukuyibona. Bese kuvuleka bebheka. Ngiyenza. Uzokwazi ukubona ezinye izinto manje. Izinto ekade ungaziboni. Ngoba uyayazi language and ufocusile. Bheka. Ngiyenza. Na uma nithi ngiyenza uziveza eyedwa. Bese lithi ngiyenza isivumelwano. Na bengizwa uNkulunkulu mesathi bheka ngiyenza. Kodwa kuba khona into esingaka manje uma esethi ngiyenza isivumelwano. Akasho ukuthi siyenza isivumelwano. Kodwa uthi mina ngiyenza isivumelwano. Ibe siqala kama isifika isivumelwano. Ngoba akwazi uNkulunkulu ukuthi kube isivumelwano masethiwa wena wedwa. Kodwa ukuze kube isivumelwano kube covenant. Mhlawumbe lenzozo kube ukuthi Nkosi bhekani siyenza. Kodwa manje uma uthi bheka ngiyenza. Manje bese futhi wena wenza isivumelwano. Akwazi ukwenza isivumelwano kube kuwena wedwa. Kodwa ukuze kube isivumelwano kumele bekhona wena njengoba usukhona bese bakhona omunye. Bese kuba isivumelwano. Yenza isivumelwano. Asenze isivumelwano ngomuntu yedwa. Kodwa senze ngabantu ababili. Nawo umuntu wesibili kubese kuba yimina nawe. uNkulunkulu usesenzile isivumelwano. Kodwa umuntu kumele azokwenza kube isivumelwano wena. uNkulunkulu usesayinile ukuthi bheka mina ngiyasenza. Kodwa manje kwangathi sekushoda isignature yakho. Ukuthi nawe Nkosi kuleso sivumelwano ngiyavuma naso. Nami ngiyasenza. Bese kuba isivumelwano. Ngoba noma yesenzile kodwa uma wena ungafuna ukuphatheka kugcina ngabe isona isivumelwano. Noma yesifakile isignature ukuthi lokho kungobaba. Kodwa uma engekho umuntu ozokwenza isivumelwano ngempela lokho. Na uyasiphi isivumelwano usenzile sonke sila. Ukuthi wena ukhaya wena umusawudi. Kodwa sekushoda ukuthi isivumelwano sisebenze. Kushoda umuntu ozothi impela Nkosi. Nami ngiyavuma ngosawudi. Impela Nkosi. Nami ngiyavuma ngokukhaya. Sona sesenziwe isivumelwano. Kodwa inkinga asikwazi kuba isivumelwano makusenze yena yedwa. Umuntu wesibili ozofakaza ukuthi ngempela Nkosi ngiyavuma makube nje ngokusho kwezwi lakho. Bese kuba isivumelwano. Bese kuba isivumelwano. Shada umuntu nje. Shada umuntu. Bese kuba isivumelwano. Sesengile uNkulunkulu. Ezinye izinto kuhlamba zenzeke ngenxa yokuthi shoda isignature yakho. Hayi kaNkulunkulu.
uNkulunkulu usisengile kushuka wena utshela ukuthi ulindele uNkulunkulu kanti uthi ngisenzile mina kodwa bengathi nawe ungafaka ukuze sisebenze ngoba nawe khona isikhala sakho sokuthi usayine sengisayinile mina phathi inkinga vele iqala uma ungayazi language angeke ukwazi ukuthi esithini leso sivumelwano senze ngoba ngeke ukwazi umuzwa noma ekhuluma nawe phathi yena sesenzile umuntu odileyayo wena sona sesenzile konke lokhu uNkulunkulu athi uzokwenza ukuze kwenzeke kushoda le method wayesithi bheka ngiyenza isivumelwano then-ke konke lokho kwezathi kuyobe sekusivumelwano ngoba sigcwalisiwe nawena but konke lokho kwezathi ngeke kwenzeke until now usayina bese uyavuma then kuyobe sekwenzeka konke simeke inyawo zethu senze isivumelwano Nkosi senze isivumelwano sizothi bese sesithandazele nawo bonke kodwa bethiwa asikhulekele usisi onenkinga yokuphefumula